Ungezwe Mchunu wenze okungalindelwe umuntu ebhala imoto yakhe ke ngesemfene ebhala ukuthi ke esemfene ZN ke lapha ke empeleni yakho leli gama lisukela lapha ke ku Dr. 3 Second ke owaziwa kakhulu ngokume kuba umelaphi wendabuko. Leli gama wayitala ngalo Ungezwe Mchunu ulithathile walisebenzisa emontweni yakhe eyifortune ayiphiwa noma wayithengelwa cash inkosi uZondi ke lapha ke yathi ke isipho emupha sona. Ungezwe Mchunu ke wasehlonipha lenyanga engu-Dr. 3 Second. Bafowethu, ngicela ukubingelela abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi ngithi sanibonani bafowethu, ngicela ningakhohlwa ukwenza ubulungiswa kwenicela button ka-subscribe ke niphinde nilike lama video ke esinenzela wona. Bafowethu ke Ungezwe Mchunu ke ekugcineni ugcina lamukele ke leli gama alibizwa inyanga idume kakhulu ke u-Dr. 3 Second ke usinqa semfene. Ubhale ukuthi ke emontweni yakhe ke esemfene ZN ke lapha ke le monto yaba isipho esiphuma ngaphansi ke kwenkosi yaziwa kakhulu ke inkosi uZondi ke lapha ke yathi ke Ungezwe Mchunu ke ngalesipho ngithi nje hamba ngananti ihashi ke yonke indawo ofuna ukuyihamba. Yamonto ayikweneti ngisho isente ngokusho kwenkosi uZondi ngesikhathi eminikeza Ungezwe Mchunu ke wamupha phi wathi ke isingi yakho macingwana esho kumongameli wamabhinqa ke Ungezwe Mchunu ke owaziwa kakhulu ke la endimini ke yamabhinqa. Le monto uyihloniphe ngaleli gama esikole ukuthi ke bokuyigama bengalifuni ke abaningi bethu besazi kanjalo ke lapha ke kodwa ke egcineni kwakho konke ke ugcine ke alamukelile ngoba nakho ke siyabona ukuthi ke uhloniphe lenyanga ehlonishwayo ke futhi ke ngamagalelo ayo ke lapha ke njengoba ihleze embiza ngaleli gama. Asazi ke bafowethu ke uma konje siyakhumbula masikhuluma ngoNgezwe Mchunu ke sikhuluma ngomuntu ke obambe iqhaza elikhulu ke emabhinqeni njengoba ke ungumholi wawo ke lapha ke waphinda wabamba iqhaza ke nasemphakathini ezintweni eziningi ezithinta umphakathi ke lapha ke bafowethu thina sesiqiniseko esemita sisaphuma kanje kokuyilokho ke esiphathele khona.